Celula mena washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mena what you gonna do ukhumalo nongqobo when they come for you. Celula mena what you gonna do ukhumalo nongqobo when they come for you. Ungambona emfishane ungqobo uyathanda ukuphula umthetho and ukhumalo hlezi ecabanga umphetho we bamagwala ngazuba nowabaqasha they always together bazovikela i-country. Ngeke ubabalekele ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze nithi. Hey, lento yokuphela kwenyanga umuntu usaxubha ngeqhuzu lensipho. Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mena washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mena what you gonna do Khumalo. Khumalo wemisicefe. Silate baba silate. Owamisicefe. Lokuba elengazuthi uhola kahle. Shesha baba silate yini manje? Ngqobo ikhokhile imali yerent. Hey, zobona sengibuya. Abuhlupha wena. Vele. Hey. Hayi unesicefe Uzosixoshisa wena, uzosixoshisa emsebenzini. Ngixoshisana wena ugcina isikhathi. Uvela uyazi senkingeni emsebenzini nokapteni uphinde wenza lento ozenzayo. Khohla ukapteni. Amaphuzu uyapi na emotini lasho uyapi namaphuzu emotini ngakho. Uwe nje ongijaha ngakaqeda ukugqoka ukuthi ngenze njani. Amaphuzu aqokelwe endlini ngcobo uyapi namaphuzu emotini. Bengimele ngenze njani ngoba phela athi wena usha amahuthu wena papa nakho ke. Ufika nini nephuzu linuka kanje? Akho nkiya phela faka isifonyo ngekulizwa iphunga. Hawu lokhu complete. Yabona nje. Hayi yabona. Ngibonani Hayi. Hayi uzoyeka ukuyenza leyo. Hayi man ngizofika nini niqhoma bhuzi ndoda ngeze. Amasokisi awekho. Khona lokho. Hayi wena ngisafuna ukuhamba nawe wena hayi. Anginandaba. Uyawuzwa lo shunosho la. Yizwa? Hayibo uzube nami uze kufike usuku lokugcina. Yabona likhetha la kaNgcobo. Hayi. Wejes. Hayi. Hayi kodwa iqinisweni iyasho kona Ngcobo le ngoma iqinisi yayo. Iyakhuphuka. Bani lo? Ufani madlokoza ke. Oh madlokoza. Hayi ndayenzayo. Ya. Uzube nami. Hayibo, uzube nami uze kufike usuku. Ayiwenyuze Ngcobo. Hayi. Jehova wami. Ngoba uyaphela wasusizilwa. Hayi. Isukapi, iyapi. Izwa inhliziyo yelitshe wafaka inhliziyo iyamuya. Hayi. Ngabe kade ngafa. Ngoba siyagiriba. Manje nomuluka nje hayi. Yazi manje umuntu. Uzube nami. Uzube nami. Ay. Uzube nami. Uzube nami. Uzibele zithenisa. Ihleli mina ngithanda. Ay, Ngcobo, khumani, madoda, isikhathi sokufika lesi lapha emsebenzini. Ha? Kapteni. Ngcobo, faka ibhuzu man. Kade ngimtshela kapteni, kade ngikhala ngento eyodwa ngale. Ngeke Ngcobo, faka ibhuzu. Ngicela man Ngcobo, buka manje. Ayawasho lana le bhuzu. Yebo, kapteni. Madoda, isikhathi sokufika lesi lapha emsebenzini. Hayi Ngcobo, ay kapteni mina mangikhuluma iqiniso nje kahle hle. UNgcobo odale yonke lento le. Nabe ngiyeni kapteni chaza ngokwenza kanjani. Ngcobo. Kapteni mangingachaza nje asikho isizathu esitheni engingasibeka ngabe ngiqambela amandla. Ya. Akukho nje ngabe mhlawumbe ngithi kungibambile. Kwenzeke njengoba sekusebusika kapteni uyazi na ukuthi ubuthongo kuyayilalekela kapteni.
Wenza? Yebo, We Captain. wavuka wawufuna itoho walithola ngithi Kunjalo Captain. manje yini boys of ukuthi uvuke ekuseni Captain angixolisi. nabona abanumzane come on let me get this lomsebenzi madoda Besanyamalele Captain ake ngiyibuze mina. Uhappy kodwa ngendlela engigqoka ngayo la emsebenzini. ngingahappy kanjani kodwa ngoba ugqoka ibhoko elingaka la emsebenzini Lana ke ngiyakhona impela. Kade ngangirequest uniform ezongilingana. hayi kulungile umadoda uzofana sibambe meeting leyo uniform sayikhuluma meeting yake uzani Hayi nginokuqala. Celula menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami celula menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami celula menathi what you gonna do